Ngiyanibingelela. Igama uLegend Ramayoyo njengoba kubhaliwe lapho phezulu. Cela ni-subscribe niphinde ni-like. Awubhadali imali ngokusubscribe kumahala. Just subscribe, turn on the notification bell and like, then you'll be fine. Iyodwa la into engifuna ukunisiza ngayo, ngifuna ukunisiza ngesiZulu upaper 2, especially uquestion 2, inkondlo zihlula abantu abaningi. Ngifuna ukunisiza ama grade 12. Niyazi inkondlo enizenzayo yini? Izingxabo zomyezane, isiziba senhlakanipho, ukuthula, impi, idwala likaShaka, Musani, uthunywe ngubani, ucu olumhlophe, zingcwele ze-Afrika, wesifinqindini, hala lobunzulu, imvelo. And then ke into engizomtshela ukuthi izingxabo zomyezana mabanibuza ukuthi luhlobo luni lelo uzothi i-lyric. Isiziba senhlakanipho uhlobo lakhona i-lyric. Ukuthula uhlobo lakhona i-lyric. Impi mababuza ukuthi yini uhlobo lakhona uzothi i-epic. Idwala likaShaka uhlobo lakhona elandayo. Musani uhlobo isonnet. Uthunywe ngubani uhlobo isonnet. Uthunywe ngubani isonnet. Ucula umhlophe isonnet. Izingcwele ze-Afrika izibongo zesimanje. Wesifinqindini isatire. Hala lobunzulu ibhaladi. Imvelo uhlobo lakhona eyemvelo. Uhlobo lolo lezi bengizibiza uhlobo. I-lyric, i-epic, ilandayo, isonnet, izibongo zesimanje, isatire, ibhaladi, eyemvelo. Uhlobo lwenkondlo loyo. Bese siye kundikimba. Indikimba siyazi ukuthi into ukuthi ikhuluma ngani. Wena uzothi izingxabo zomyezana, indikimba imfundo, isiziba senhlakanipho imfundo, ukuthula indikimba khona imvelo, impi imfundo, idwala likaShaka umlando, Musani ukufa, uthunywe ngubani ukufa, ucula umhlophe uthando, zingcwele ze-Afrika umculo, wesifinqindini ukugxeka, hala lobunzulu imfundo, imvelo ubuhle bemvelo. Indikimba leyo. Imfundo, umlando, ukufa, uthando, umculo, ukugxeka, ubuhle bemvelo. Indikimba ukuthi lenkondlo ikhuluma ngani. And then ke siye kuSizura. ISizura uyasho ukuthi khona ukuxhumana, kukhona i-enjambament, kukhona imvumelwano, kukhona ofana ngwaqa, omfana msindo, u-a e i o u. Ifana msindo loyo. Uyacheka inkondlo mawufunda. Ungabhaleli uceda, bhala. Uyazi na ukuthi wafeyila isiZulu sowufeyilile. Noma ungathola 7 kodwa isiZulu sathi nje 2, you failed dismally. Ufeyilile. So make sure ukuthi le nto etshelweni uyayithatha uyayifaka la. Uyisave na le video ukuze uzoyibukela na in future thola. Because usayobhala ne-prelim, usayobhala ne-final. Le video yami izokusiza ungayithathi kancane. Inelo quality but izokusiza. Yabona ngikhuluma ngiyezwakala.
bese siye kusici. Isici umoya, izimpawu zokuloba. Isayila siyashesha, masishesha umoya wokujabula. Masishesha isici umoya wokujabula noma wokuncoma. Ubheke nezimpawu zokuloba. Kukhona nokuxhumana, ukugcamisa. Isayila isici siyashesha noma siyanensa. Ngitsheli ukuthi masishesha umoya wokujabula noma wokuncoma noma impawu zokuloba. Masinensa umoya wosizi noma wokudangala. Awukho umoya ophansi. Ungabhali ukuthi imbongi beyithi emoyeni ophansi. Awukho umoya ophansi esizulwini. Kukhona umoya wosizi noma wokudangala, especially uma ubhala inkondlo uphepha 2. Ngoba uphepha 2 uhlula abantu abaningi. Isayida umoya wosizi noma wokudangala, isici esinensayo. Umoya wosizi noma wokudangala noma wokukhathazeka. Isici masinensa umoya wosizi, umoya wokudangala, umoya wokukhathazeka. Nokuba imigqa eminingi ivulekile futhi nokuncomayo. Ngibonge mina bengisiza nje ngeinkondlo. Okunye ngisazokufaka, okunye ngisazokufaka. Ngicela wena usubscribe, ulike. Ngiyabonga. Bengicela ukuthi ukhethe inkondlo oziyenzile ezintathu nenkondlo e5 le vele ophocelekile ukuba uyenze vele uyibhale. Imust ukuthi uyibhale. Cela ukhethe inkondlo oziyenzile. Fundisisa inkondlo uma usekhaya, uyeke iFacebook, iWhatsApp, ubheke umsebenzi wesikolo. Ngiyabonga.